Balele-ke ama-parents balele nengane, ingane yahlanza madoda, wavuka ubaba wacasuka, athethisa umama, wagxosha umama nengane. Hawu madoda, wakuncenga umama, bakhala nengane yabo ngaphandle. Wahamba umama wofuna umsebenzi, wavele wabuyisa amapleti ewethu, wamxosha imeneja. Lapho ingane iyakhala idlile, wayitholile isinkwa wayifunza. Baqhubeka bahamba nengane yakhe bayofuna umsebenzi kwenye indawo. Afike lo mlisa lo wamnikeza bandla umsebenzi. Wasebenza emakhishini madoda, uyapheka, washa izitsha, enzela ubhosi wakhe ukudla okuningi okumnandi, wamholela madoda. Bajabula benengane, ba-happy. Hhayi ubaba uyagembula la, ulokhu ezolanda imali la, ulokhu ezolanda kumama imali ayisebenzayo. Bhizi ingane i-happy ngala, iyadlala amathoyisi. Baba ulokhu ebuya la ezompuca imali imshaye. Wagcina esefonela amaphoyisa ubhosi, amthatha lo baba lo yibhuli lo, bashada nalo.